Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyo iMafiki, kuyona i-heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu la ngaphandle zibovu, zigcwele igazi, zephukile, umjolo uyanyisana. Sibhalelwe ke lana, sibhalelwe usisi owephulwa inhliziyo. Uzosenekela nje udaba lwakhe ukwenzela ukuthi sifunde kulo ngoba kuyephulwana la ngaphandle. Usisi ulibeka kanje udaba lwakhe. Sanibonani. Igama lami nguZinzi. Kusho ukuthi kwaba nomfana lana owangephula inhliziyo. Hey, wangegila umfana, uyezwa? Wangegila umfana. Ubebukeka shame ubhuti wakhona. Emuhle ngimthanda ekhuluma kamnandi. Bengishawa amehlo wakhe isikakhulukazi mase ngimathisela wona engibheka. Hawu Nkosi yami. Ngivane ngizwe ukuthi ngiyamelta. Ngaqoma nami azange ngimnikeze ubunzima ngoba nje ngaqonda nje sangeshela ukuthi uyabona ke lo ngiyamthanda impela. Saqhubeka ke sinobhuti enginikeza mani uthando engithanda mani. Yabona nami ngizizwa ukuthi hey ngiyintombazana. Hayi ngoba abafana bayatshintsha mani. Hey shintshela umfana. Saqhubeka nobhuti, saqhubeka nobhuti enginikeza mani uthando, enginikeza imfanelo zonke nje ongathi uzicabange zentombi. Akuthathanga sikhathi esingakanani ke kodwa ngabe sengibona ushintsho ukuthi khona intombi eseyikhona, khona intombi eseyikhona ngoba phela manje na ube sengasenzi ngendlela abenza ngayo ngaphambilini. Azange ngimbuze lutho kodwa kodwa yayingihlupha le ndaba, ngaya ngibona ukuthi ikhona intombazana mani eseyithatha indawo yami and kancane kancane eyithatha indawo yami. Kwathi ngelinye ilanga nje ngikwazise-ke angihlali kude kakhulu nakubuka mfana. Ngathi ngisazihlalele kwangena i-voice note efonini iyasho ukuthi sengiqedile ukugeza baby, ngiyeza manje ngizokulanda. Kusho ukuthi vele nganguwumuntu obhizi no-WhatsApp ngaleso sikhathi. Ya nje uma ingena ngabe ngiyilalela gwiqiqi seyidilithiwe. Ngahlanya, ngahlanya. Ke mangihlanya kanjalo ngagqoka, ngase ngilele kwakuwo-9 izikhathi ngagqoka. Ngasho ngithi hayi namhlanje uza kangibona ukuthi ngifana nobani. Ngagqoka ngalinda ngathi mangibaphe nje u-2 hours nyana so that ngizobathola endlini. Ngalinda ngabe sengaphuma mazithi boma 11 ngathi chu ngiyangqo kwakho umfana. Azange ngiphendule kwi-VN le beyingenile efonini ngoba phela bengazi ukuthi izojampa naye nje ngibeyidilithile nje uzitshela ukuthi angiyivulanga ngazi wayiqhunywe yini. Ngabe sengithi chu ngiyakubo. Ngathi mangifika ngalalela emnyango, yeyi yeyi izithonga ezazisho babhizi benosisi babhizi. Ngabe sengisibamba isivalo kwathi ngisivule yathi enye ingqondo yeka jika uhambe hlukane nalomfana. Hayi ngaqonda ukuthi angiyikwandawo. Ngabe sengiyangena ke kanjalo, ngangena sengiphonseka naso isivalo. Hey basho ubuhafu benqunu. Ngaba nokudideka mani ngithi angiphuphi. Nkosi ngiyacela makube ngiyaphupha. Lento engiyibona makuba kuyiyona. Iya, kwabe kuyiyo. Ngake ngathi ukuma ngake emnyango ngibabhekile ngizibuza ukuthi hayibo uyena ubhebi ngampela lo ngangenza into enje. Wathi esuka wabethatha ingubo ephonsela lo wesifazane ukuthi azembathise, yembatha intombazane yabe seyahlala embhedeni. Yena wasala emile ilenga nje kanjalo incanca. Kwangathi ngavene ngijube ngilanda ibhozo ngiyisike ngiyilahlelele idliwe izinja ngendlela engangicasuke ngakhona. Wabe sengibuza ukuthi ufunani. Ngavuka ngolaka ngibuza ukuthi uthi ngifunani? Iyona into ongangibuza yona leyo, ngifunani? Wangibuza ukuthi ubiza ubani, uzofunani la? Hayi bo, ngamangala phela ngizazi kuyimina. Kuyimi kuyimi kuye. Ngathi ngithi ngiza kuye ngithi mvuthela ngempoma ngibamba izandla wangiphusha wathi yini? Uzofunani, ubiza ubani? Wabe sebamba intombi yakhe engitshela ukuthi baby, etshela intombi yakhe ethi baby uyena ke lebeyikutshela ngawo ukuthi ex yami ehlanyayo, ile beyikutshela ngawo ukuthi ngangijola naye sesahlukana, but akafuni nokuyizwe ukuthi sehlukana. Njengoba ubona ke ezohlanya la, ngiyaxolisa ngayo yonke lento umuntu wami, but ngizoyisolve. Wabe sondela kumina engicela, sesi ngicela uphume uhambe. Hayi, kwabe ngathi ngiyahlanya impela lapho. Ngavuka ngolaka ngithi ngishuka iqeda intombazana, seng ngayijika yabancane indlu, ngayijika yabancane. Epholile futhi umfana wakhona, bonakala nje futhi ukuthi yimi uhlanya la ngempela la, nentombi yakhe ibonakala nje futhi ukuthi imkholiwe ngoba phela upholile. Wabe sengibamba kanjalo engiphushela ngaphandle, wavala umnyango wakhiya. Ngahlala emnyango ngakhala, ngilokhu nginokha ngicela ukuthi angivulele. Wazithulela umfana. Ngahlala kwaze kwaphela u-3 hours. Ngaphinde ngezwa futhi beqhubeka nento yabo. Yo, kwangathi ngathatha intamo ngizilengise, kwangathi ngazenza noma yini ebuhlungu. Ngisho ngangiziluma iminwe, ngizilume ezingalweni, ngizama ukuvuka ngicabanga ukuthi hayi makube ngiyaphupha, ngoba phela le yenzakalayo hayi hayi akuyona indoda yami le, iphupho leli. Ngahlala lapha eminyango kwaze kwasa. Thema kuqalisa ukukhanya, hey wabuya umqondo ukuthi hey babethi qhi ngentombi nayi ihlele eminyango wendlu yendodana yabo. Ngabe sengizincenga ukuthi mangigoduke. Ngafika ekhaya ngageza ngaziphonsa embhedeni. Yayingekho into engangiyicabanga, ngangicabanga nje ukuthi mangizibulale because ngangingaziboni ngiphila ngaphandle kwakhe loya mfana. Indlela engangimthanda ngayo nendlela engangikholwe ngayo ukuthi wayengithanda. Ngazama ukumfonela ngathola ukuthi sengiblockiwe. Ngazama ukumthinta ku-WhatsApp ngathola ukuthi ngiblockiwe. Yonke indawo ngase ngiblockiwe. Ngazama ukuthumela umngani wami, umngani wami wabuye ngitshela ukuthi hey umfana akafuni nokuzwa ngami. Okunamanje angazi ukuthi ngamenzani. Angazi ukuthi yini lenkulu kangaka engamenza yona eyadala ukuthi azangiphule inhliziyo kabuhlungu kangaka. Noma ngizama ukuthumela ukuthi ngicela ukukhuluma naye akafuni nokuzwa. And benogirl kuyabonakala ukuthi into yabo iyaphambili, bayathandana. Mina kunzima nokuthi ngizitholele nje umuntu omusha ngoba ngikaxoli, inhliziyo yami isakuloya mfana. Hey, ibuhlungu lento engibhekene nayo, ngisamthanda kakhulu, ngihlezi ngicabanga ngaye, akudluleki kuye. Wangiphula kodwa inhliziyo. Ngiyabonga. Eyi babukeli, ayi niyazwela usisi ukuthi ulimele. Na ulimele. Ulimele. Danko.